Yeah. It is 8:22 and it's time ukuthi sikhulume ne-First Citizen yala eThekwini ubaba uCouncillor Cyril Xaba as aseThekwini is proudly brought to you by eThekwini Municipality on Vuma 103 FM. Every single Thursday we engage with Mayor la on Bongani Ensley in the morning. Sikubingelela mhlonishwa kuseni. Ngibingelele njani? Siyaphila kakhulu baba, siyabonga ukuthi usijoyine namhlanje. Yebo. Mhlambe ke masizoqala nje ngale ndaba ekade zenzeka ke kwelisonto sikubona uhambela amawadi ahlukene lapha kwaMashu. Mhlambe uyohlola inselelo nje umphakathi abhekene nayo ngoba ke khona indawo la kuvuza khona amanzi kanye nendle. Mhlambe ungasichazela nje ukuthi nifike isimo sinjani nokuthi lihamba kanjani lolu hlelo. Wena ngiyabonga kakhulu, ngibingelele nobungani noGabriel. Kanye nabalaleli ke bonke bevuma FM ngibonga ukuthi unginikeze ithuba. Ukuya kwethu kule ndawo ukulandela izikhalo zomphakathi namakhansela zokukhungathwa inkinga zamanzi avuzayo emapayipini kanye nendle abathi igelezele emgaqweni. Sibeke siqhama nohlelo siqale kuleli sonto lokuhambela lezi ndawo inhloso yokusebenzisana nomphakathi la kuvuza khona kulungiswe la geleza khona kunqandwe and ukuze ingakhetheka amanzi futhi abantu bangajombi indle. Lo mkhankaso ke uhamba namathumba ahlukene eminyangweni namathumba asemanzini ithimba lamanzi kanye nethimba elisebenza ukuthuthwa ukulungiswa nokukhucululwa indle and ukuze sikwazi ukungenelela uma kunenkinga. Qale lapha ke Ward 40 and sayilapha Ward 46 and bakhona futhi amathimba ethu on the ground ayasebenza. Ngizobe sekumemezela ukuthi ke ngesonto elizayo siyakuphinda futhi siphinde sibheke futhi nakhona. Ngicela ukuthi ke mfethu ke ngimemezele emphakathini ukuthi awupheze ukufaka izinto engafanele izingene emapayipini endle. Kunezinto ezithi mayingene emapayipini endle ziblocke igcine ke manje blockade isitamkoka sesipuma lapha sesibila sigelezele emphakathini sinukele wonke umphakathi. Okusibili abayipheze ukuguzula infrastructure yethu ngalazinto yethu. Abantu bamanzi baqhuzula ngamabomu inhloso engayazi ukuthi ngabe yithi inhloso abaphezele mfethu sibamsana nje kulo ndawo. Abantu bakithi bazothola amanzi ahlanzeke abezukweqa indle uma sikukhona ubamsana phakathi kwethu nabo. Mashobada sisakhuluma nje ngodaba lawa amapipe lawa avuzayo. Siyezwa lapho ngomana lapho ngikutshela ukuthi ke izola ngathi benenguyazana encane nesigungu esiphezulu lekuthiwa ke executive committee lapho engathi kwakhona ukuvumelana ukuthi engathi umkhandlu uzofaka nje uchatha omncane ka 37 million rand ukuthi ke kulungiswe lamapipe amanzi avuzayo endaweni eziningi la eThekwini. Mhlambe nje monganaba kabanzi nonkosi. Mfethu kuliqiniso lokho kunemali esibeke eceleni ngo 37 million rand. Sizofocusa nje ukushintshela amapipe endaweni enjengase Khonopa, Duff Roads, Umlazi, Reservoir Hills, Mount View nase Manmoria ngoba amapipe lawa esiwahlonza ngoba asemadala kakhulu ukuthi ulungisa lezanti likhumbe lapha ngeke and so ke masiqeda lapho so lapha endawo zaseClermont naseNande nakwaMashu naseNtuzuma ungibuza ukuthi sikhethe kanjani le ndawo indawo ezisinikeza ama leaks kakhulu esisizibonile ukuthi sidinga an urgent attention indlela futhi lesokwenza ngathi amanzi angakadeki sehlisi ilahla kwamanzi ukuze akwazi ukufika endaweni lapho engakwazi khona ukufika njengabasikhuluma nje. Indaba ezinhle kakhulu lezo Meya. Ngiyabona futhi nokuthi hayi siloku siqhubeka nje sifunda nezinto ezintsha njengoba nizoqala nje nisebenzisa ubuchwepheshe ophezulu obuzobhekelela ukuthi kutholakale ama water leaks lawa uthola mhlambe acashile ngaphansi komhlaba. Ngabe mhlambe lolo hlelo luhamba kanjani? Yes mfethu sesakhe ithimba esibiza nge-non-revenue water team and kulona esisithe manje alisebenzise
lento ubuchwephesha osokusebenza manje ukuthi sibheke ukuthi ngempela kukuphi la esinkinga khona emapayipi avuzayo and asokukhona ubuchwephesha beyasebenza kwamanye kwezinye indawo kusilekelela ke lokuthi senze ne-proactive maintenance sinciphise namanzi alahlekayo sizibekele kumkama ukuthi kulamanzi alahlekayo ongenani asinciphise ngo-5% every year kuze kufikela ngempela singasabi nayo inkinga yokulahleka kwamanzi lapha eThekwini. Lobuchwephesha siqalile and kuzokhombisa izithelo and okuzokwenza ukuthi kwenze umehluko lapha emphakathini. Bakwethu ikona nje ukuthi sibambisane siyazama kodwa kuba khona basibuyisele emuva. Sizame qhamuka ikhuphula kodwa ngesiphela amandla and abantu bakithi ukho basebenzele ngoba bayakhokhela manje bayakhokhela ugesi basikhokhela ama rates siyikhokhela imali siya-investa manje ekulungiseni ngalazinda yabo ukuqikelela ukuthi ama services ayakubona ngendlela engaphazamiseki sibambisane nje kulo ndawo. Siyakuzwa baba kuyintokozo kakhulu ukuzwa lokho kuhlezi nje kuyinjabulo ukuzwa ukuthi ama improvements ahamba kanjani eThekwini siphinde sihlanganyele nawe futhi ngesonto elizayo. Thank you so much. That was Ubaba Councillor Cyril Xaba ophuma lapha eThekwini Municipality Mayor yethu yeTheku ebesichazela nje ukuthi kwenzakalana eThekwini sihleli njengoba eshilo ukuthi maningi ama improvements and we appreciate that. As eThekwini was proudly brought to you by Ethekwini Municipality on Vuma 103 FM. Tune in again next week as we're going to be doing the very same thing at about 8:20 if you want more information.